Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke. Mawukuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhala, subscribe ku-channel, ulike ividiyo, ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka ividiyo wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwividiyo uyayibuka. Sikwi-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolo suku. Ingenza kwethu sikubhekela-ke nje ey'gamekweni-ke ezenzeka mihla namalanga la eMzansi. Lo esimbona-ke esithombeni igama lakhe uNokwanda Mngomezulu, obeneminyaka ewu-21, wasendaweni yakwaNongoma. Kubikwa ukuthi-ke isoka lakhe akade engasalifuni nekuthiwa-ke ubeseze walenzela ne-protection order ngoba esenesoka elisha. Kuthiwa-ke leli soka elidala eligcine ngokuthi-ke limfunele umsebenzi, limthembise ukuthi-ke akagibele eze eThekwini limfunele umsebenzi. Kuthiwa-ke uNokwanda ugibelile kodwa wajika endleleni wase elitshela ukuthi uzizwa noma uzwa igazi engathi liyamshiya, so ingakho ejikile wabuyela emuva. Kanti-ke futhi leli soka elidala seke lake lamklinya ephambeleni. Kuthiwa-ke ngosuku olulandelayo uNokwanda uqungile isibindi wagibela waya kulo isoka, kanti kuzothi ebusuku kuvele kufone isoka leli elisha elimfonela ngevideo call. Lo mlisa lo okuyena aye kuyena kuthiwa-ke ucasukile, baxabana, wagcina ngokuthi-ke embulala uNokwanda, wamshiya kanjalo emaqede wagibela waya emakhaya. Kuthiwa-ke lo mlisa umbulalele la ahlala khona endaweni-ke yaseSiphingo eThekwini. Kuthiwa-ke emva kwalokho, emva kokumbulala uvele wagibela waya-ke emakhaya. Kuthiwa-ke ugcine eboshiwe emva kokuthi-ke ikhansela langakubo libize amaphoyisa lathi-ke nangu sengimbambile. Waboshwa kanjalo-ke umlisa. Lesigameko senzeke laphaya endaweni-ke yaseSiphingo eThekwini, kubulawa uNokwanda Mngomezulu oneminyaka ewu-21, obehlala-ke endaweni yakwaNongoma. Like ividiyo, subscribe kwi-channel, uphinde ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba. Sikwi-Trend TV engizohlezi ngikhona ngililethela-ke indaba eyisematheni usuku nosuku, asihlangabezane kwividiyo elandelayo.